Here is what we have today. The government has put in place to ensure that it grows the economy and also creates jobs. This is communicating a false message. Very false. Njoba bekuphela unyaka ka-2024 singena kunyaka ka-2025 upresident we-country umnumzana uCyril Ramaphosa naye ube nenkulumo yakhe abethulela isizwe lesasiphethe okuyi-country yaseNingizimu Afrika. Enkulumeni yakhe ke ukhuluma into ezinhle kakhulu uma uzifunda phansi noma kukhulunywa ngazo kodwa ezingenzeki empilweni zabantu. Okubuhlungu kunakho konke ukuthi lezi zinto ayishoyo thina abantu esiphila khona siziboni asimphikisi ke kodwa ngiyacabanga ukuthi abantu abambhalela lezi pitch kufanele bayilungise lento ukuthi bangasikhohlisi size sibone. Angizukusho lutho ke kodwa ngizomdedela khulume yena ebese ngidedela uformer president uThabo Mbeki naye akhulume mayelana nale nkulumo le esho President Cyril Ramaphosa. Have really enabled South Africa to enter a new era that holds great promise. Our economy is slowly but steadily improving. More South Africans are finding jobs. Inflation has been falling, making essential goods more affordable for households. Mhlawumbe mina ngihlala kwenye South Africa hayi le upresident akhuluma ngayo. Ama-essential goods ngicine kuyizinto lezi ezibalekile semqoka njengokudla, amaphilisi nezinto ezinjalo. Iziphi lezi zinto lezi ekuthiwa affordable? Ngoba esikhathini sanamhlanje mawuphethe 1000 rand uzobuya nokudla obuyobe kungaphelele, ishebu yobe ungasiphethe, mhlawumbe impuphu nerice noshukela namafutha uzobe ukuphethe. Kodwa ishebu uzobe ungasiphethe. Ikuphi ke lokhu imaphi lama essential goods akakhuluma ngawo affordable? Imiphi lemisebenzi athi izovuleka noma athi imisebenzi iyatholakala? Le economy ikhula kuphi? Iyangidida lento esho president la kule nkulumo yakhe. Angifisi ukubambela kodwa ngifisa ukuthi ngimdedela aqhubeke nakhulume kodwa ngithe angingathuli ngoba mhlawumbe yimi ongahlali kule South Africa akhuluma ngayo. Uma ke kuyimo nenkinga ngiyacela nawe ku comment section ungitshela ukuthi iyiphi le economy akhuluma ngayo. Mhlawumbe wena uyayazi. Mhlawumbe yimi umuntu onenkinga ongahlali kule South Africa akhuluma ngayo president la ukutholakala khona imisebenzi. Ngicine mina unemployment rate high kakhulu kabi la. Kodwa manje upresident uthi imisebenzi iyatholakala. Ukudla kuyadura kudurela wonke umuntu basiyakuthenga siyazi. Izinto lezi ngama essential nje ezibalekile ziyabiza. Upresident ukhuluma ngayiphi South Africa le engihlala kuyo mina. Ngicela na uPaul ku comment section ngizwe mina ukuthi kahle kahle yimo nenkinga noma kwenzakalani. Athi siqhubeke no president. In 2024, South Africa achieved its very first primary budget surplus in 15 years. Public sector investment has risen for another straight year. There is increased investment in roads, in rail, public housing, energy, water and sanitation infrastructure. Business confidence to enhance investment is on the rise. International investor sentiment towards South Africa has improved, with more companies seeking to invest or expand their presence in our economy. As this happens, more jobs will be created, more livelihoods will be supported, and more local businesses will be sustained. The far-reaching economic reforms we started in the 6th administration are beginning to show results. We are emerging from a debilitating energy crisis that caused immense hardships for our people, households, and businesses. The country has now gone for 280 days without load shedding. We continue the work to get more power onto the grid,
to drive massive new investment in electricity generation and to establish a more competitive electricity market. Our logistics sector, which is critical to the functioning of our economy, has shown notable improvement following the corrective initiatives that we embarked upon in partnership with business, labour and Transnet. Our ports have reduced long delays in handling imports and exports, and rail freight is flowing more efficiently. This will encourage greater investment and make them more efficient. Kulonyaka ophelile sike sanenkinga yamanzi ikhawu ezehlukene kufika ama watering can le imoto lezi ezihamba zifakela abantu amanzi. Angazi ke noma upresident ukhuluma ngalokho na mayethi abantu bayawathola amanzi kwi-water and sanitation. Okunye i-load shedding yebo isinqamukile le yama 2 hours kodwa thina sisenalento ekuthiwa i-load reduction okungukuthi kwezinye izinsuku ugesi uyahamba ngo5 ntambama ubuye ngo10 ebusuku, uphinde uhambe ngo5 ekseni ubuye ngo9 ekseni. Angazi ke mina ukuthi uma ethi improve shothi isiyekile le load shedding yama 2 hours 3 hours 4 hours sekukhona le load reduction ovela ugesi wakhona uhambe 5 hours. Angazi noma iyona improvement na. Angicela ukudedela uwayomongameli umzisi ubaba uThabo Mbeki abeke naye emveni kwalapho bese sivala lenkulumo. Kodwa ngiyacela ukuzwa kuwe kwi-comment section ngoba ngicabanga ukuthi lena iyona nkinga eshaya iANC for 30 years ukuthi abakwazi ukukhuluma iqiniso nathi njengabantu ababavotelayo. Noma nani nje ngithi nathi ngoba ngiyazi ukuthi abanye abavoteli yona kodwa ukuwina kwayo bese kukuphoqa ukuthi noma ungayivotela kodwa kusala izosiphatha njengoba isiphethe namanje. Resilient optimism reinforced and so on. What we're seeing is the start of the positive results of the efforts the government has put in place to ensure that it grows the economy and also creates jobs. This is communicating a false message. Very false. The following month, Statistics South Africa issued a report and it says it headed economic activity declines in the third quarter. So in November, the government is saying the economy is going this way. The following month, Statistics South Africa, the economy is going the other way. I'm mentioning this thing, comrades, because I can understand why GCIS would put out a statement like that. It's because during that quarter, GDP rose by 0.4%. That was during the second quarter. And the GDP went down by 0.3% during the third quarter. But GCIS puts out this statement in order to give the country hopes, to inspire us, give us hope that things are better there, but they aren't. Kuyangijabulisa kakhulu ukuzwa inkulumo eshiwo former president uThabo Mbeki ngoba ikuveza caca ngokusobala ukuthi akusithi sodwa esibonayo inkinga kapresident esinayo yokuthi akanabo ubudlelwano nobuhle neqiniso ngoba phela usitshela into naye azi ukuthi ayilona iqiniso. So ngiyacabanga ukuthi njengoba bebonke bozokwazi ukumbonisa futhi njengoba ikhulume kwi-public platform uzoyibona vele upresident. Ngiyabonga kakhulu kuwe wena othatha isikhathi sakho ukubuka le video yazi yafika la. Nami nje bengithi angidlulise inkulumo kapresident noma iyinde yona kodwa bengeke
ngikwazi ukuthi ngithathe le zinto ezinhle engicabanga ukuthi uyishilo ngishiye lokho okubalekile ngoba lokho kuthinta izimpilo zethu njengabantu ezintweni zonke nasezithembisweni zonke ababa nazo ngaphambi kokhetho. Kuyadumaza kakhulu uma uzwa upresident ekhuluma into ayaziyo nayo ukuthi ayilona iqiniso. Ngicela usubscribe kule channel, ulike ivideo, ushare nabanye, bese mina nawe sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyakufisa ukuzwa nokuphawula kwakho nangokuthi yini esingayi improve mhlawumbe kule channel ukuze senze kangcono. Ngiyabonga.